Abantu abaningi esikoleni zokuxhumana basole umona enkulumeni kaMfundisi Mboro kulandela-ke amazwi awakhulume ngozakwabo ongumfundisi uPastor Enigma. Mbuko lesilethu uhlelo TV sacela ungakhohlwa ukungcofoza subscribe ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esikwephathele lona sikwephathele-ke olunye lodaba olutheke lashiya-ke abantu behlukene ngemibono esikoleni zokuxhumana nokuwudaba-ke oluthinta-ke enye inkulumo-ke ebikhulunywa-ke umfundisi oke watrenda noke waboshwa-ke umfundisi uPastor Mboro. Lokhu kuze emveni kokuba kube nevideo yakhe esabalala ezinkundleni zokuxhumana ekhuluma-ke namalunga ebandla lakhe ukuthi uyacela bayeke ukulalela noma babukele amavideo kaPastor Enigma okungupastor-ke otrendayo kulezi zinsuku. Kanti abantu abaningi babese besola umona-ke enkulumeni kaPastor Mboro ngoba uPastor Enigma ezenzela into yakhe. Kanti ngembolo isilithi udlaphandle ngokuchitha isikhathi nansi ivideo sicaphunele yona ezinkundleni zokuxhumana. Ungakhohlwa ukungcofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kunomunye umfana ngazi bathi umgijimi orini. Yini lo mfana lo ushumayela ngoJesu kakhulu? Lo mfana lo odinga iscan sebrain. Ubani? Enigma. I want to encourage you, church, don't watch that boy. What you're doing, if you watch that boy. Don't watch him. Man, on the TikTok about ujesu, uthe, and I see you posting those things being a Christian. You share about the mockery he does. Now, I don't care look how dirty that boy is. We are sure akana mfazi, akana nja, akana kati, akana moto, akana ndlu. Ujesu, angaziwa. Jesus has become a mockery.